Sanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Ena. Siyabonga baba, siyabonga Jesu. Wangacula basibisi. Ngixakekile phela ngibona uqhamuka usuhalazela mina sowubonga baba baba. Ukube bewazi kwayisho limvana, ukube bewazi, ngabe uyalilisela. Ya. Ngabe uyalilisela, ngabe phumele emnyango sililisele sisi. Ngililiselelani? Indaba ezinhle phela. Kwenzekani? Hayi lutho sisi lutho, ngidlula nokuthi nje Guten Morgen. Yes, akamanje. Guten Morgen. Ubani Morgan? Ngiya ulimi lolu. Ulimi loba Cha ngiyakubingelela ngithi Guten Morgen. uyangibingelela? Manje mangibingelela ungibiza ngoMorgan. Cha kusona Morgan lo nto Ubani uMorgan? ulimi lakithi, ulimi lakithi ke manje. Ulimi lakithi ikithi elisha ke manje. Sikhuluma kanjalo ke masibinga sithi Guten Morgen, kokunye sithi Guten Tag. Kuya ngesikhathi sosuku ukuthi kunini ka njengasezingini khona Imani umoni. ngifike makunjani kuba njani la umbiza khona ngoMorgan kunjani la umbiza khona ngoKentucky? Cha phela bathi Guten Morgen esinye isikhathi yabo. Mase kuseni futhi Guten Tag kanjalo. Morgan, Kentucky. Lalela ke sisi ngiza nezindaba ezinhle. Bengizokutshela nje ningabe nisayixaka ngami lento yephasika ke. Vele bengakakhokhi vele ngeke ngisakhokha ngizokutshela ukuthi ungangilindi. Uthini manje singasazixaka manje? Vala amabhuku sisi, avala amabhuku ngeke ngisakhokha. Cha yeke yokukhokha. Angiseze ephasikeni leni. Kanjani mama matha ubaliwe nje nawe ebantwini abazokufunda amazwe esikhombisa? Ningabe ngisangibala ke impela. Ningabe ngisangibala yabona sisi kulokhu. Leyanto ngiyenza lapha engaphezulu kwamazwe ayisikhombisa. Inkulu kakhulu sisi. Uyoshumayela khona? Ncane angazi kahle angibona ukuthi ngizoshumayela ngoba angeke bengizwe kahle hle kanti nolimi lakho ngakalijwayeli. Siyahamba sisi. Uyaphi kanti lakhulu khona ulimi ngolwazi? Siyaphesheya. Yini? Unomona yini? Nginomona wani? Uthi ngiyaphesheya. Kuhlungu. Inhliziyo ivusa igazi. Kanti akuvela wena mawusibheka ungayaphesheya wena phesha kanti kuphi phesheya? Nakho, Phesheya kwani ngomfula uthukela? phesha kwelwandle. Wena mawusibuka ungayaphesheya kwelwandle wena? Nakho ngiyakhona nje. Wena. Angihambi ngedwa, sihamba nogogo. Yabasho kuwes. Yini? Noma ngidoni yaphesheya. Esaphesheya kwelwandle. Hayi niyofike nihle. Kule mpela sonto nje yonke ephasa kuyoze kove angazi ukuthi siyoze sibe nini. Niyothini? Uthe nje kuthiwe nje ugogo so asihlali sohlala sikhululeke. Yazi ngabange sasho bangikhumbulayo. Kusho ugogo? Ugogo phela hayi maka siqaleni phansi. Kusho ugogo? Wangasho ukuthi uyahlala? Edlalani? Uzongikhulumisa nje nolontunje uthe khona isihlobo sakhe sihlala khona lapha phesheya. Esisibizile sathi nje asize sokhululeka sizobusa nje sobe silala emakamereni lapha silale emakamereni. Usazona leso sihlobo? Bengasazi pha uyihlobo zakho ngisaze lapha sokhe. Makatha usudlela iminyaka emingakhi nogogo? Mingakhi iminyaka usuhlala nogogo? Mawuzosho lamanje ugugile ukuthi ugogo unesihlobo phesheya. Boyilaba bakwaZungu ihlobo zakhe uyabala nje uthi umzala ngeke nje bekhona umuntu wakazungu noma uthi uyayisho akekho nje umuntu wakazungu phesheya. Phesheya kuthiwa khona umuntu wakazungu. Awubahlala abantu abanye phesheya. Hayibo. Phesheya. Bahlala abanye abantu kodwa hayi bakazungu noma uyishonzele etayizwa ka uhlale wakazungu phesheya. hayibo ngikhuluma ngento engikhulume nawe uhlale siyelo ntonjaneni Shon eJalimani. SeJalimani. eJalimani. Germany. eGermany usho njalo Germany ngesingisi Germany usho ubize kanjalo phela wena hayi beJalimani ikhulunywa olunye limi ayikhulunywa lento ekhulunywa nazokhuluma nobani lento kade ngichaza ukuthi umuntu lotunja khona umzala wami nami wayesebenze eBhunwini lapha eplazini wangifundisa ukuthi ekseni bathi Guten Morgen ntambama bathi Guten Tag isiJalimani lesi manje mangabe ungayeni Morgan kuthiwani kuwena ngoba kusho ukuthi phela kwakuyilelo bhunela lo Morgan awuyeke lento kaMorgan uyabona sesimini into engijabulisa kakhulu njengamanje ukuthi nina nizothi nila kulelo ntunja kule mphuphe wesonto leni uleyanto leni yenza lapha amahliphihliphi la wesonto angizwa maka sibe siphesheya thina sibe sobasigqokile lo ntunja lezi igqoko ezithe kanje mangabe banali iphaseka sobe sikulele le lo ntunja le mihelane noFefe ethi mihelane noFefe so madam sis phesheya hayi la phansi kwezihlahla lezi ingqawe lezi weFefe lalela ke yini ngathi kuwena ungabe uyijwayele into ukuthi mawuhamba uqala udelele
Kanjani? Ubohamba nje uvalelise kahle uhambe. Ngoba uyazazi ukuthi unalo leli bhadi lokuthi ufike weyise bese umvundla ufike ze unqanda phambili. Kanti akudeleli ngiyacetha ngiyahamba. Kulungile phela ungahamba. Kulungile ungahamba ngiyahamba. phela ke baningi abafazi abangangena kulesa sikhundla kade ufa kwekusona. Hambe kwasitambu lesi noziphekela ubani ngoba ave namani uyopheka isitambu esinamanzi. Manje ucabanga ukuthi ngeke sesipheke isitambu mongekho wena ngesidle nje isitambu. Akholwa lo. Wena wedwa unamathisele esitambini. Futhi mangibuka nje mhlambe soyihlala noma inyanga Ngisho ningahlala umnyaka sinakwandaba nje ngeke kuze kube khona ngisho isizungu sakho. Ave kahle lo mfazi azi ngisengimkhulu wathi nje hawu ngahlala kuze kuba noma inini sisi. Sikuba injabulo nje yabona. Uma ucabanga ngani khona into enjalo ukhona umfazi ongavuni ufuna ukuzohlala nabafazi ababili bonke endlini. Futhi wena lo wena ngeke khona umfazi. Ngeke ahlale ngisho 2 days nawe. Hawu ayibona uyavakasha nje uhambe uvakasha kukodadweni nakuphi nakuphi. Mina phela kanti mina ngubani? Kanti mina njani mina? Ukhona umuntu ongahlala nawe wena ngathi kuhlula ukuhlala nami ama-hour. Khona umuntu ongahlala nawe 2 days wena. Siyohlala ke ungishilo nje impela wathi hayi fika noma kodwa akho ngafika. Hayi ke sithi lapha ngiyobe ngakotisa nokotisa uthe mina ngiyobe ngineswa. Ngiyobe ngineswa isilala emakamereni. Siyavuka. Siyala sidla ama breakfast wena nwenani. Usale wena la. Yabe yathola wena lento nkosiyami into ongazili lutho. Nendoda yakho le usefikile lo eleke we matha ungalingi ubuzindlovu ngono uyezwa yini yami indoda ayifani nale yakho angawulinge nje usho lo kwanza nalomuntu uqasi wakho sala ke la sisi singaphinde ningifake lento eniphasi yangicathi futhi nangonyabo sayo shuthi njalo ngamaphasiki noma makwa holiday amakhulu nje sizovele ngimfonele lomfazi ngithi siyeza sinogogo siyeza uyoba ngakhona isicefe usuzoba inami yakhona ke manje lokuba ngisicefe lokuphi yazi isidena kanjani evisa nje elingahambi ehleli ihlenge elisinama ngikhululo yena ngiyasho uyena ungikhululile wathi nikhululeke ubesho lokhu manje kuphela hayi ukuthi njalo usuzoya khona phela ngoba ungafuni ungibona ngihlala phesheya ukuthi vele nje akufanelanga nokuhlala phesheya ke wena ya lapha emashayineni awuyona inhlobo yaphesheya noma usuyohlala lapha emashayineni vele ke ngaya ke mina ke kodwa nje ke wazi ukuthi nje kutheni sisi ngisho njalo siyahamba phela ukho nokuthi njalo noma ungakhala uzobhuquzela phansi ngikhalela ukuthi niyahamba yebo siyahamba nje akushintshe uyibona nginanda abantu siyakushiya usale ke nalamasingi lakho waqaqeke njengoba sevundile nje engathi ihlasi lasenkandla waqaqe kube kudelele uyanuka uyageza ukuthi anuka sala ke sisi sesiyahamba ubatshele la yazi ngikujwayela mina lokudelela kwakho kunjani kuhlezi kuba nenkinga ngaphambili akhonke ingaki into yomndeni lena ngiyakutshela hamba ke wemndeni ngiyaphatha kodwa manje hamba mndeni bushari hamba sale lapha nalamavesi enowodwa nwashumayelayo batshethe babhekela amafoni bagugulisha amavesi amasha liyabhora nephasika leni sale kanjalo hamba sisoyoneso bakunese kahle uyezwana kuThentakhi sisi hamba weKentucky hamba yobonana ubuye akadeleli lo mfazi asideleli lesi simunca salo mfazi hamba ntomkacela umvundla zonqanda phambili sozwa ngawo usubuye sowudelele wadelela hayi uhambela ke manje ngiyabona masoqoqa amaphilisi nasibizi uqoqa sokugcina uzoqoqa amaphilisi phela ukuthi ngiwashiye ubuye kube umuntu abe yingxeme ukuphamba nohamba leyo indlela ubona ukuthi sekuna liphilisi ke manje hayi gogo ngizovalelisa babowethu ave ngizonikhumbula kodwa ke izungu engizongishiya naso hayi bandla hayibo hayi izinsukwana zani phela umuntu wakazana ukungitshela into esabisayo lathi nami mhlawumbe niyobuya ngemva kwenyanga ubeyidlalela thina nje mhlawumbe yabona ngithi iphasela phela kahle ngomsomluko ulwesibili mhlawumbe ngolwesine noma ngolwesihlanu siyabuya phela kahle isikhathi esingaka emzini womuntu hayi kungitshela ukuthi nje nikhululiwe lapha kwathiwa nje ngisho ngahlala inyanga wangidelela wathi hayi sala wena umuntu wasemakhaya umuntu wasemahlathini uyamazi nje ngisale ngitheze izinkuni hayi kulungile ke gogo ukhona abadla akanankinga ulokhuza umza wami akanawo nencane nje uzojabulela nokubona kahle kumacele futhi bamba ke ntombi naku kuncane nje nginibhakele kona kodwa hey wena mfazi ngenzela ukuthi nihambe nithi shwa wendleleni futhi ke hayi bani umuntu ebese njingabelezi okwehlisa nokuthanda khona lapho ko airport lalela ke gogo kungaphathi kabi ukuthi nginifakile lesi scaftini sa ice cream ngenzela ukuthi phela ngezwe kuthiwa kulezi azindawo akufanele imithwalo ibe miningi kakhulu okunye kube ekhishwe kulahlwe noma kusale khona ko airport lapho manje ngithi ngifake la uzodla nidle nithathe nilahle lapha emgqomeni scaftini airport ngisho la nizogibela khona station seBhanoyi hayi ma wena mfazi omfana masibizi njengoba ngiguge nje ucabanga ukuthi mina ngizangagibela iBhanoyi
Uphilile kahle la ekhaya ungeke mina awu Hawu. ngiyafasaka ngiyapha moyeni Awuke gogo bangididisa kanti uzohamba ngani kanti? Uzohamba ngomkhumbi? ayi washo okukhulu kakhulu kwemali umkhumbi Angisazi. Nihamba ngani kanti gogo? hawu ngamatekisi Oyibo ngamatekisi kanti niyaphi kanti kona yaphesha uyofika nini amatekisi? Umolokazana wakho ngitshela kahle ukuthi nizondiza ngebhanoyi kude phesheya gogo niyofika nini ngamatekisi? Ahamba bona amatekisi mayaphesheya. phesheya mana kancane ke ngibize lo ngibize wena cha naye phela uyaqoqa ngithi vele siyahamba nayo belokhu ehlangana wemacele Chaza ngizwe ke naku ngathi ngiyathi. ake uze ngapha ntombi ake uze hawu ngeke ngikwazi phansi naphezulu ngeke ngikwazi ukuhamba ngalezo zinto nje mina angeke Aya ngisazi. awungeke mina ubuye woza awusufake nezimnyama ke manje EzaseGerman. Yes. EzaseGerman. Ama-German. EzaseGerman. Yes. EzaseGerman. Ama-German. Unento nje lapha. yini Hayi mnganami. Yebo-ke kunjalo ngempela. Hayi Yabona masisi masekunjena sisi yabona nje base ngithi ungangilokothi. Usangibona kodwa. Ungangilokothi sisi. Uyasibona kodwa thina ke basemzansi. Salani la emzansi. Uyasibona thina basemzansi. Yebo. Into eyiphahlazwa yi-load shedding uyibuka nje. Hey. Isulu ze-load shedding. Yamuzwa ke gogo. Hayi ocimcimi. Sesihamba ke yazi lezi khathi nje kufika lento ethi lomhlabelelo lothi abanye baya ngale abanye baya ngale abanye baya wela. Yini ke la abantu wela? Siyasala thina ngala. Mileni nalo she kumnyama kusky guys obumnyama ungapha sky. awuhlekisi Hayi lofika sikhona la nothini buye sole sihleli kanje sinilindile. hawu siyabuya kuphela Yini ngawo ngayaphi fe? Yo isasini phela thina sasinabantu la phesheya mhlawumbe la. khona la ningakhona. Akho ngisho abantu esibazweni phesheya lapho singasuka Ukuthi uvuthela umlilo la. Yey. Silinde ezinkuni thina amakhelwane. Uthezile kodwa utheze. Uyatheza. Uyacabanga ukuthi iphaseke bomnyameni. Ngoba utheza. Mawuphela ugesi wona sihlale emnyameni. Awuhambe uyovuthela. Ilonto njalo lokho kungenzela ukuthi njoba ngifake lezi zinto. Ngifuna masifika lapha bebone nje nabantu baphesheya uyabona. Ukubona nala ku TV mangabe abantu behambile basuke sebefake lezi zinto. Awe. Sebovula nasemabhizi. manje uyakubona nje lento ukuthi singenza nje inqinya Ngiyakubona nje sosikinya ngathi ulasisi lo oculayo. Yabona ulasisi lo oculayo uyini uindebele? Hayi yabona nje ngivela ngabothi ngeke ngiyimele le nto. Ngabe isisibela soke sesixhosa sicala. Ngavela ngachatha nje. Manje ugogo ngitshela ngathi akachathe naye. Angazi ngisho ukuthi uzoba nenkinga nje lapha. anginayo inkinga mangizoyihambela ngetekisi ngaze ngicathele ukuyakhona la Sisho ukuchathela ukuhamba ngebhanoyi gogo. banoyilalo lokukhuluma ngalo Kanti nihamba ngani gogo lokuyiphinda lento? wena lokufike nalo msangano webhanoyi Ngikutshela lo umsangano webhanoyi mangabe umsangano. Ungamfihleli gogo bese ngimtshana nankinga. Awumasibisi uzokwenzani? Ngiyazi phela gogo ukuthi njengomndeni masuke sehlelwa into enhle kanje siyaye kufihlwa. Kodwa nje umasibisi phela amasibisi uyabona uzobuya sigadelele ekhaya. Kufanele azi ukuthi siyaphesheya. Abantwana vele sibafihlele. Senze kahle. Yebo. Yabona number 1 ukuthi ngiyayifihla lento kodwa masibisi anginankinga noma engazi. Siyaphesheya sisi. Nina ngathi nendaweni ezimbili ezingafani mina nangididisa. Wena uthi niyaphesheya ugogo ngathi akayi le phesheya la anginizwa mina uthi nithini. German. hayi uyabheda wena sizothatha itekisi la isibeke esitenge Yeah. siyafika esitenge edrobheni sishuta ezeThekwini Yeah. Imake ibambe lapho kunayo into engididisa kakhulu. Mawuthi nina nishuta niya kweziye eThekwini. Kanti isiteshi seBhanoyi sikuphi nadlula manje isiteshi seBhanoyi ngoba isiteshi seBhanoyi sengala ngapha ngoba ufike eThekwini. Wawugibela lapha ibhanoyi Ngiyazi labuyiswa lapha phambili amabhanoyi asondezwa ngala. Kuphi lapha yana? Kotho ngathi ni amabhanoyi lapho nje aseyithi ngizokuza la gibela khona. amabhanoyini gogo kanti ibhanoyi ngizokuthathaphi kanti? angiyi ebhanoyini mina ebhanoyi angiyi mina ngithi ngizoshuda ezeThekwini mangisuka esitenge sisuka esitenga bese sithatha ke eziya eNew Germany Yezwake bese siseGerman. eziya eNew Germany uthatha lezi eziye Waybank yabona la ufika emarket ubusushona ngani Emakethe eThekwini. wequle uLensas Street
Ubusuke uthathe eze-Waybank. I-Waybank ke izokudlulisa eNew Germany. Yafika kweNew Germany sesiyehla ke thina kwaMazungu sobe sibusa ngephasika ide ngephasika. Sikhi emva kwephasika thina siyayibuyela. Mhlambe singalala ke noma insukwane endini. Ayifani ke lento oyixoxayo nale ngiyixoxelo lo. Wena isho lento ngixoxeleni ukuthi nina niya eGerman nogogo esihlobeni esikagogo esinibizile. Wena ukuthini? Hayi nami ngicela ungikhumulile lezi igaxa lezi olokhu ngigqokise zona. Awukhumuli. Chaza. Musuke kuba into zachaza. Ngathi ungidelela lapho uthi niyaphesheya. Gogo. Siyakuphi? Nyung kalaphathwa German. New German. Ninganileta ngididayo nje ukuthi ngazi nami siye-German. Wasukhuluma indaba zenu Kanti ufake lo nyosho gogo musushiya. Kwamhlawumbe wona lo kudidisayo. New. Ufake lo nyosho gogo. Ayisho lutho kodwa ise-German angithi. Ungenzela ngisilima gogo. Ubani owenza omunye isilima ngoba wena owenza mina isilima. Wasuthi sise-German bese ungitshela phela Cha wena owenza mina isilima. lento ichaza ukuthi siyangale ngaloko Pinetown phela lama uchaza kanjani. Ne-New Germany kala wena owenza mina isilima. I-German yani i-German lana. Nangu umuntu osenza isilima lana. Wena se-German. Siya Ushiya unyungu kade sikutshela. Ukhalelani? Gogo uyakwazi ukuhlekisa komuntu. Buka sesenzela umphako ukuthi Ngiyawathatha amakhekhe ami. Angisahambi mina ngeke ke nje ngihambe. Ngiswe kangaka ngiswe kuye Pinetown. Awungena Pinetown kanje. Ufika la uthatha izinto ze-Waybank. Ayikho into enye. Musulo ukuchaza ngisala lapho usungichazeni Ngiyawuyisa kwakho. Ngiyawuchaza ke ngingangifuna ukuyithola ke manje. Sesidlulile ke niye-Waybank niye-Germany. Germany. Ima. Wena ade ungidelela lapha kaMasilisi wena ungidelela. Uthi asale nephasika lethu uzokwenza njani ke manje uzohlala ungayiphasikeni nje uthi uhambe nokho ngekuye Engajesu phela iphasika ayisilona elini. udelelile nje iphasika lethu angithi gogo usedelelile lo mfazi wakho yangizwana mana nalapha lesilindele futhi mhlawumbe ngenzeke eshamazwe isikhombisa ngoba nalapha kuthina bekade efakwe ebantwini abazoshamazwa isikhombisa hayi nalapha bazomfaka ngoba ngiyamazi mayisethanda uyavuda mayithanda ecisheke delele sengizengasho phela mina ukuthi akakhishwe makathi akekho ubani isonto lami lela nibandla lalela la wena sizuzwa ngawe phela asizuphathwa wena sizutshelwa nje wena yabo ungaphinde nje wenze into yenze ngoba uMantanzi ngizothi uMantanzi bese ngihlala naye kusasa uMantanzi ngaba nini noMantanzi kade uhamba ubheda angithi wena ongesilima ngicela siyaphesheya wena wenza masibisi noma wena wenza mina isilimo ana gogo mina ngizohamba wedwa impela mina ngofaka ikhwama zami ekamereni nazi izinto zakho qoqa izinto zakho ingane zizeke zingiphelezele khipha into zami lapha esiteshini ngifakele esikhwameni ngihambe mina ngiyahamba ngeNew Germany ayihamba gogo lona kezwe emadlebeni azithanda nezinto kanti asemadlebeni akezwe ukuthi uyithatha uthathela phezulu zonke izinto into engidelele yona gogo asimkhiphele lo phasika lethu esisalele phasika lethu elibhedayo esishumela amazwe ayisikhombisi sishumela izwe elilodwa batshele bake bashintshe wazi weyisa umfazi wakwapho yangizwana yamazi mina mayesedelele ngamtshela njalo ngathi ukhumbule njalo wena ukuthi ujwayela ukudelela kanje bese zifike phambili umvundla zinqande phambili kuwena ujwayela ukudelela kanje ngoba kaningi ngiyamkhumbula nangaloko engidelelile ehambe eGoli kwabe nehlathi eyipink uhambe bimali yami lo sathana lona ubatshele la udlula ngapha ekitchen uthi ngicela iti engizoyidlelela kamakheke awuzohamba nawo na usuzowadlela lana manje amakheke awusezowadlela kaMazungu hayi kulungile ngizobona phela ngizothi ucosha biso amabili okay ngizophila ngimtshela ngazi ngoba useyakhala manje ukhalela ukuthi afanele nesu akangilethele nezinto zami mina ngiphume ngihamba hayi ngehlulekile mina awu uzoyithatha umfazi sale ke la hamba weekend uqaqe lama single yakhe asevundile avundile manje la ngiyabona nje wena makathi manje ngiyabuka okay mina nje vele ngachatha kizo lo mkhathi ngazi lokuchaza bese wena kokuthathanga kifisa phela sesifeza ukuthuka uzokuthuka ukuthuka ebhanoyini wena khokho ucathanga sesiqoza ngiyathathwa khokho kusho befuna ukutshela ukuthi chathani nobabili ulokesho nje gogo ukuthi mina ngihamba ngetekisi alingithusa itekisi hayi ngithusa Fika badla kohleko. ngoba sesheba ngempela mina ngempela tsatsambisisi asiphika beni lapho